Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungijoyine. Thank you very much. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike ivideo, share ivideo ezolezo ubuka ama-ads. Bafethu nalo udaba ke luka Mini Ntuli. Yeah guys, le ntombazana uMini Ntuli bafethu wamuhle nje for nothing was wrong. Umini guys so disappointing. Yeah man, kuthiwa ke igagasi lisukumela phezulu ke indaba ke eka Mini Ntuli lapha ni behavior yakhe yakwi The Real Housewives of Durban. Kunodaba lakho la trend ngeke ngenza ivideo like no Londi London. Yeah, I mean there was just a whole lot unfolding, a lot of backlash. I told like ugel emva kwempi yakhe la no Londi London esayibona kanti sasingabonanga everything. Kune clip etrendayo manje ke uMini Ntuli elwa no Londi London. uLondi uhleli nje uMini angazi ugel wayeza mani laphana ngathi bekafuna ukuthi akushayawane, wathola ukuthi uLondi London she is calm, akazi ukusukuma mhlambe afane naye uMini Ntuli. Uyabona ngendlela ayisenza ngakhona wayethi sukuma manje ngikushaya, uyambona loyo muntu onjalo nje osile bafethu. Unomlomo, mina ngibiza ngithi unomlomo kumuntu ofana noMini Ntuli bafethu. Unomlomo man, into unoqalo, into kanjalo nje. uLondi wayihlalela phansi uyambuza ukuthi wenzani. Leya clip azange siyibone bafethu, sabona ezinye izinto nje ukuthi uMini Ntuli this and that. uMini Ntuli have apologized to uLondi London. Okay, sathi all right. Kanti ke kunale clip nje le ekukhona ke abantu beyibona manje ukuthi how this is you girl Mini Ntuli, like honestly hayi ngathi urough nje ugirl, waye ngathi unodlame, ngathi lo muntu unodlame man, like honestly why would you do that? I mean the Real Housewives of Durban wonke wena ne behavior lebolile kanje, hayi ngeke bafethu uMini uya disappoint bafethu. Like honestly uLondi she was just sitting down like this. uMini angazi ukuthi wayevuke yini laphana yo. Like honestly guys, like the clip is trending. Abantu bathi hayibo, ngibona ke ngathi kune petition thizene khona abantu bethu akusayini ipetition sixoshisene uMini Ntuli laphana kuGagas FM. Siyazi ukuthi she's also a radio personality laphana usebenza ke no But Felix Hlophe if I'm not mistaken. I think ngibone futhi sekukhona ke eka who is ugirl waKaNtuli naye futhi bafethu sengize ngimkhohlwa ke manje naye ethi niyabona ke uyayibona lento, but I will talk about ugirl lawyer. What is her name? Ngoba ibongo zabo ziyafana bafethu manje, waye ngikhohlwa ke manje ugirl engimkhonze kakhulu. But anyways, she moved from iGagas FM to I think it's Jozi FM if I'm not mistaken. Yeah man bafethu, behavior kaMini Ntuli is very very embarrassing. I mean why kumele ube njalo phakathi kwabanye abafazi? That is the Real Housewives of Durban. Osisi abayimele nje, you know what, yebo idrama iba khona, but not this kind of behavior man. It's no longer drama makunjena nje, not le drama thina suke sikhuluma ngayo suke siyifuna. Usuyalwa manje wena usempini. Why are you fighting Londi London? Like why are you fighting uLondi London? I'm like ngiyazibuza ukuthi ugirl why was she fighting uLondi London kangaka bafethu? Wayemsukele ngani kanti wayemtheni? Umdine ngani? Like honestly, because all of that is so unnecessary. Just because mhlambe sithi sifuna drama, do you think this is what we want? Hayi ngeke forget udlame ke into enyanyisayo nje udlame kwabona umuntu onodlame angimfuni at all. Hayibo uzisukume upoint umuntu ngomunwe nje ubuze uthi akamshanga nokumshaya nje lapha. Yo I mean why did she not pitch lapha nakaka the reunion? Akafunanga nje nokupitcha, mhlawumbe nje ikhona enyenzeka nje edlula lesibonayo. Kunini umuntu ethi yo uMini Ntuli. Like honestly speaking you guys, it's just a whole lot. So ngibone ke njalo sekuthiwa iGagas FM li release a statement regarding abantu bethi sifuna ukumxoshisa ke lapha emsebenzini, asayine nansi petition bafethu uxoshisa uMini Ntuli emsebenzini. I mean how dare she does this, she is so rough. You know what I mean? iGagas FM ke lisukumela phezulu ukuziphatha kukaMini Ntuli lapha na The Real Housewives of Durban. Babhalile ke ngokufanele sibonge Bhengu ephepheni ukuthi iGagas lisukumela phezulu le ndaba ngoba abantu bebethi basayine petition. I think they are signing, hayi ukuthi bebethi, they are signing that particular petition engiyibona nje egijima around. You know what I mean? Asifunde njengoba beshithi iGagas FM lithi lishaqekile futhi liphoxekile ngelikubone kwenziwa umsakazo walo uMini Ntuli ohlelweni The Real Housewives of Durban, lapho ke betshelana khona ezikabhoqo ke noLondi London wagcina ngokumhlokoloza ngomunwe ebusweni. Kushaqeke abaningi ke ngoLesihlanu kuvela ivideo ebingakazi ibonakala ohlelweni lokubuyekeza isizini yalolu hlelo. So kule video uMini noLondi nokugcina
Nokugcina ke ngokuphakama ke kwemimoya uMini waya kuLondo wamhlokoloza ngomunwe ngasisiphongweni. Ngaleso sikhathi uLondo uzigoqele izandla uloke embuza ukuthi wenzani. Siyabona nje lapha na ku video uyambuza uLondo uhlelo uyambuza ukuthi wenzani, you know what I mean. Kunaleya clip leya trend angazi wayithi wena you work on your what, mina I work on my what, work on your back, I work on my feet. And then uLondo uthi what is she trying to say? Hayi le ntombazane man hayi yazi akavuthiwe like what's wrong with her? She's so rude and so mean, like njani mntakaba uhloseni umzondeni uLondo London, like what's your problem, you know what I mean. Yazi usala nje unembuzo eminingi ukuthi uthi ucanga mhlawumbe ukuthi yona drama esiyifunayo le. No asifuna udlame girl, just the normal drama that we always see. Okay, bene drama, you know, they've been seasons and seasons. Asikaze sikubone lokho kaMini Ntuli Bafethu. Uyambona nje kuma videos wakhe man, ama videos akhe on his socials ukuthi ke wena ngathi wena uzibambile kahle ngathi khona into engathi ayithi, you know what I mean. Like uma ungabuka ama videos akaMini Ntuli Bafethu azipostela wona nje whether iska Instagram or whatever, I can see here ukuthi ugele ngathi sewavale wonke ama accounts wakaMini. People are on her. Usebalekile nje uMini Ntuli at this point, but sengisho ukuthi umuntu uyabuka nje ama videos kaMini Ntuli ubone ibehavior noma nje uyajive ne ubuke nje ibehavior yakhe yabona ukuthi hey lo sisi man ngathi akaziphethe kahle man, you know what I mean. That behavior nje yokusa nje ukambona lo muntu osile wasawaza ngathi udlulele kancane angimsukeli sengiyasho nje ibehavior yakhe even when she's dancing uyazi umuntu ongezwa uyambona nje umbheki lo muntu akezwa, you know what I mean. So yona tasiphakela ke yona phana ku The Real Housewives of Durban manje abantu baphezulu kwake ke manje hayi angazi. So ngalesi sikhathi uLondo ukuzigoqela izandla kuloke embuza ukuthi wenzani, you know what I mean. Umini utshela uLondo ukuthi usebenza elele ngomgogodla. On that clip where she said you work on your back, I work on my feet, even me I was like what is she trying to say, like what does it mean. Ungathi kunobunothinyana nje lentata ikhuluma lapha ngathi inoku, you know what I mean, working on your back and on my feet, what does it mean. But anyway kulesa statement iGaga silitheke likubone ngokukhathazeka okwenziwe ke uMini yazi yize The Real Housewives of Durban izimele futhi ihlangene neGaga FM. Siyazi ukuthi ukuziphatha kwaMini ohlelweni kunomthelela egameni lethu nasemphakathini esikusebenzelayo kusho lapha neGaga FM. Litheke kuma season edlule kuke kwabonakala abanye abasohlelweni beba nengxabano baze bacishe babambana ngezandla ngokusinikeza ithemba kulokhu ukuthi ukubuyisana kuyenzeka futhi nobudlelwane bulungiseke. Litheke njengesteshi alihambisani nobubhoklolo nokungahloniphi. Ngiyambona mina ukuthi akahloniphi omunye umuntu nje oseceleni kwakhe, akanayo irespect, ibehavior yakhe is just not behavioring, okay. Lithe likhulumile ke noMini ngalokhu futhi wavuma izenzo zakhe wazisola wazi wabhala nencwadi yokuxolisa kwabe The Real Housewives of Durban nabasohlelweni ngenhloso yokuthi ke ifundwe esiqeshini sokubuyekeza ke isizini agcine ngokungalibhadi kuso. Kukhulunywa ke ngayo ireunion sangalubhade ugelwa vele wabaleka wacasha kanti uyazi ukuthi unemhlola yonke lesingayibonanga. IGaga silithe uMini uzibophezele ukutholeni usizo lokwazi ukuzilawula uma ephakanyelwe umoya nokuyinto abayesekayo. Sithanda ukuqinisekisa abalaleli bethu amakhasimende nasibambisene nabo ukuthi lolu daba ke suthathela phezulu ngendlela olufanele ngayo. Sicela ke nehlise umoya futhi nibekezele njengoba ke kuqhubeka lokhu ngethemba lokuthola ke isisombululo esinokuthula ke iGaga FM responding kulolu daba lukaMini olutrendayo. Hayi uMini akaziphethe kahle. Nami ngicela ukuzisholo nje ukuthi akaziphethe kahle ugirl, she can do better, you know what I mean. She can honestly do better. Ingakho ngalibhadanga nokulibhada lapha ka the reunion wayesazi ugirl ukuthi hey hayi ngeke ugirl kodwa uziphethe kahle. If ever you happen to one day to bump into my video, you can do better, Sisi. You are so beautiful, successful, I'm sure. But you udinga ukuziphatha kahle ke girl. Ukuziphatha kahle, just, you know what, pull yourself towards yourself. That's what I mean. Thank you so much ke ukuthi uyibuka ivideo. Ungakhohlwa ke uku-like ke nokusubscribe. Siphinde sibonane kwezayo. Bye.